Kanza kwethu lapho khona usuke usitshela ukuthi umnumzane efikele embalula useyaqeda kusuke kulapho khona kuyima eqala khona ekunenebula njengamanje ke njengoba sekhwele kumnumzane Jacob Zuma kanti ke ubeke waqala wazifaka zonke kumama Helen Zille anqale ngobingelele ngwamukele le channel eMasweti Mina Production uma ngabe uyaqala ukufika ngicela uthonzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaw like bese ke uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Kanza kwethu nangumnumzane efikele embalula ekhuphuka sengathi ke uyehla ezifaka zonke kwiqembu lomkhonto wesizwe esho futhi ke ezifaka nakumnumzane Jacob Zuma njengamanje ke usefanise iqembu lomkhonto wesizwe nokuthi ke iZuma party uthi nje leli qembu abantu ke abakhona ekakhulukazi laba basekhundleni kungabantu abangabangani bakamnumzane Jacob Zuma akubona abantu abathanda ke leli qembu ngokweqiniso kuphela nje abangani bakhe ke umnumzane Jacob Zuma wenza isibonelo ke ngomnumzane John Hlophe kanye ke noJabulani Khumalo uthi njengoba axosha uJabulani Khumalo akathi ke uyena umuntu ayekade esebenzela iqembu enza ke door to door uthi ke wayemxoshela ukuthi efaka abangani bakhe omnumzane John Hlophe njengoba ke uthi njengoba uJohn Hlophe sekhona ke esikhundleni sokuhola abomkhonto wesizwe eParliament uthi ke akanayo nane direction lento akazifake kuyona akazi nanokuthi ke uzophuma kanjani uphinde kagcizelele nanokuthi abakaze bahlangane ke noJacob Zuma selokhu ke kwavotwa ukusho ukuthi ke bona abakaze babe nezingxoxo zeGNU nomnumzane Jacob Zuma mathupha selokhu ke kwavotwa uthi nje indlela abasaxhumane ngayo noJacob Zuma ingendlela ke leya online ngesikhathi ke nakhona kukhulunywa indaba yokumkhipha eqenjini ngicela ukuthi ke uyizwele ngawakho. We have never met with Zuma except in the DC through Tony Yengeni since the election. So we don't know what he stands for. Through his appointed representatives. He opposed the elections. He was defeated in the Constitutional Court. He was not there in the first sitting of Parliament. Now, you say we must work with Zuma. What does Zuma stand for? When he gets into government, he replaced even people who were, when he get into the legislature, he even replaced people who worked for the party, the Zuma party, like Khumalo. Replace them with Hlophe. People who never did the door-to-door. He went, so it's a coming together of friends of Zuma. You know that organization that was called Friends of Jacob Zuma. This so-called MK party is Friends of Jacob Zuma. He went and fetched his friend Hlophe, made him a leader there in Parliament. He made ridiculous individual demands. The man is out of depth. He says that we stopped oil supply in South Africa and that the oil from Iran is cheap. Mondlane finish him with one sentence. Judge, where did you get what you are talking about? You know, as a judge, it is wrong to verbose fabrication. Now that you are not in the bench, it doesn't give you license in the legislature to say things that are unresearched and unprocessed.